kumazisi isho njalo lencwadi ithi isibongo akubona umbhalo obhale kumazisi kodwa makukhulunywa ngesibongo kukhulunywa ngomsamo ongaphansi kwawo kukhulunywa ngenyongo ekuthintayo wena ngaleso sikhathi usuke kunesidingo sokuthi ikuthinte ake ngikuhlebele kancane ngomlando wesibongo ukuze lento engiyikhulumayo izokwazi ukuthi ikucacele nasemqondweni wakho kube nongwaje omhlophe ugijimisa ngwini lento yesibongo yini impunga yesintu nesintu sithi isibongo akubona umbhalo obhalwe kumazisi ngesikhathi sasendulo umuntu wayethumezelwe phakathi kwekhaya wayezalwa ngaphansi kwendoda ethile ngemuva-ke nje kokufika kondle bezikhanyilanga mabegaseleka kulesizwe sikamthaniya mabefika base befika kwakhona izinto bona bafuna ukuthi zenzeke ngokwentando yabo mangabuze abantu abadala bazokutshela ukuthi wawuthi bawuze edolobheni kwakufunakala ukuthi ube nemvume yokubonakala uhambe edolobheni ungaveli ubonakale nje ngaphandle kwemvume yokuthi ube khona edolobheni okwake kwenzekeke kwakukuthi ngenkathi umuntu ezosuka endaweni yasemakhaya aphikelele edolobheni ukuze athole imvume wayehamba kuyiwe endaweni ekuthiwa kuKwaMuhle abantu abaningi bazoyazi lento mawufika khona wawufika uhamba noyihlo ngoba uyihlo yena umuntu oyinhloko ngikhuluma ngobaba wathi mefika ubaba ingane yakhe iziza la edolobheni bese babuza ukuthi ngenkathi beyibhalisa bathi ubani igama lengane yakho bese basho bathi igama lengane yami umlekeleli bese kuthiwa umfana uzalwa ngani ngesizathu sokuthi inhlonipho yakithi isintu sakithi sihlala ngaso sonke isikhathi sigqugquzela inhlonipho kubantu umfana wesabo ugabula igama likayise akhophoza abheke phansi uyise kube sekuba uyena oshoyo ukuthi hayi lo mfana uzalwa yimina kuthiwe wena ubani obesethi hayi mina igama lami ngungcono ahazi noma lento yayizwa yini lo mfana kwasekuthiwa umlekeleli wakwaNgcobo ngesizathu sokuthi uyise omzalayo uNgcobo wena ngenkathi efika naye bemlungisela imvume yokuba sedolobheni kuthiwa wena Ngcobo uzalwa bani athi uNgcobo mina ngizalwa uMapholoba noMapholoba ngokunjalo uzalwa ubani uMashiyamahle ingakho namhlanje uthola ukuthi wena wakagumede uGumede uzalwa uQwabe izibongo lezi zisuka ngamagama abantu ingakho-ke esithi isintu masikhuluma ngesibongo ngokwesintu nendabuko yethu asikhulumi ngombhalo obhalwe kumazisi ngoba umbhalo obhalwe kumazisi akusona isibongo ngodwa isibongo umsamo nenyongo ongaphansi kwayo ake ngikwenzele esinye isibonelo esizoba ufakazi walento engiyikhulumayo uma abantu bebabili belobolana owesifazane lotsholo owesilisa elobola owesifazane uyalobola qede bese kufika isikhathi sokuthi kube khona umgcanso bese umgcanso ungabibikho bese bethatha isinqumo sokuthi bahambe bayobhala enkantolo mabebhala enkantolo iyodwa into laphana efike yenzeke bafike banikwe isitifiketi okanye incwadi ebagunyaza ukuthi bona bobabili sebeyindoda nomfazi bakuhamba isikhathi labantu bobabili bathola ingane mabezithola ingane labantu labo bobabili mazikhula ziqhubeka nempilo bese kufika isikhathi la izinto zayo ingane zithuka khona ziquke zingahambi kahle athi umehamba abantu abafana nodokotela umnyati noNkomose noKhehlelezi noShandi bese bemtshela ukuthi hayi wena isibongo sisebenzisayo akusona wena usebenzisa isibongo engafanele ukuthi usisebenzise angeke ngenkathi ingane abazali bayo seyazi ukuthi bashadile uyise wayo uzoyenzela lonke isiko lasekhaya
nabo-ke la sekufuna ukuthi ubambe khona ngenkathi uyisenzela isiko lasekhaya sekubandakanyeka inyongo isiyathinta ingane ngenyongo yakubo ayisathintwa ngenyongo yakomalume babo ngesizathu sokuthi ingane kanjalo abazali bayo angimanje sekuyakhaleleka ukuthi wena ngoba naku abazali bakho abazange bagcade ngokuphelele akufanele ungabe usebenzisa isibongo sakini lento ifakaza ngokusobala ukuthi isibongo umsamo ngoba kugcinwe ngenkantolo awukho umsamo obandakanyiwe kuyona yonke lento eyenziwayo kuhanjwe kwayiwe enkantolo kodwa kube bekukhona umsamo obandakanyiwe wafika umakoti wazosina wakhishwa kubo isibongo sengane besizoqonda ingakho sisho kule ncwadi ukuthi isibongo akona umbhalo obhalwe kumazisi kodwa isibongo isisekelo okuso ingakho futhi sibone kubalekile kakhulu ukuthi sisithinte isihloko esikhuluma ngesisekelo sempilo yomuntu ngokwesimo azaleke kuso isibongo esisekela impilo yomuntu ngokwesimo azaleke kuso akazi mhlawumbe abantu bayakwazi ukuthi bayizwe lento bayiqonde sibe sesiphinde futhi sesithinta esinye isihloko esibalekile kakhulu esithinta wonke umuntu okhona phansi komthunzi welanga ngokwesintu sethu nendabuko yethu kudalwe ukuthi kumele ukuthi masenze izinto sizenze ngendlela eqondile nenenhlonipho ngesizathu sokuthi kusuke kucatshangelwa thina ukuthi uma sizokwenza ezinye zezinto ezamaphutha ithina esizogcina sishayela laphana sinesihloko esithi ukuphuphuma kwesisu nokukhishwa kwesisu mawubuka esikhathini esiphila kuso kule nkathi yanamuhla siphila esikhathini la ukwenziwa kwezinto eziningi kusemthethweni kugunyaziwe makugunyaziwe ukwenziwa kwezinto sigcina thina sabantu senza izinto ngendlela ezokhulula thina hayi ngendlela ezokhulula izinto zethu nezokhulula ikusasa lethu thina sabantu mabuka lesihloko lesi engibhale ngaso esikhuluma ngokuphuphuma kwesisu nokukhishwa kwezisu sihloko esithinta wonke umuntu kodwa kusona ngizokha phezulu ngoba oza kwethu bazokwazi nabo ukuthi baphinde futhi bajobelele kusona isihloko esifana naleso nezinye zezihloko esizithinta uma sesiqopha uhlelo lolu elilaziyo indaba yesintu kodwa abafowethu lilonke nje bengisanigabisela okwamanje ngiyimpunga yesintu bengisho ngithi ngiyanemukela ngiyathokoza kakhulu ukunibona ningcenye ngiyathokoza kakhulu nokubona umkhandlu wethu ngiyabona sebefikile base library ekuyibona futhi ababe nesandla esikhulu sokuthi nomsebenzi ukwazi